Hey Mathusi. Mafado, Yini manje Thepang? oh ngwari Mafado. Mafado, wamkhuluza ngagezi Mafado. Hayi Thepang ungeke indaba zikamkhulu mina. Ha? Yo Mafado, isonto ngiyathi ngiyamsukela yabo. Ukamuza umkhuluza athi uyogeza Mafado. Asumuntu omdala lokhuluma ngaye. Mafado serious, ukamuza umkhuluza athi uyogeza. Uhleza afaka impahla ewanjalo Mafado. Wona warish lento Mafado. Hayi Thepang ngazi. Mafado uyangikhathaza la emoyeni. Awungeke indaba zabomkhulu. Awuhambise le phepha lapha epolice station uthi bangicertifyele le phepha. Letha Mafado. Mama. Thingba Mafado, yo. Mafado, yinde. Azange ngifunda lapha. Asisi Mafado wangifundi. Uzothini? Uzothi anibonani manje bomthetho kumaphoyisa. Uthi Mafado uzosatisfy. Hayi, azange ngikhuluma ngosatisfy mina. Ngithe certify. Hayi Mafado kusho wona ukuthi ngisatisfy mos. So kanjalo mina ngiyangigulela. Into ezokhuluma udodi ile nto ongibuza zona lezi zabomkhulu. Mana Mafado kusho wena wathepanga my boy. Yeke indaba zikamkhulu ukuthi akagezi. Vela ngiyamaza akagezi. Hamba uye police station uthi ba satisfy le phepha. Ngithe hamba e police station uyo certify lelo phepha.